please. Ntwana bambi bola ntwana. Hayi. Yo. Hayi. Ha, ntwana. Ay, Viano. Hayi loyo. Ana tu petit. Yo. Wena Ufunani Viyana? Awubona ukuthi ngisekhaya uzongicabanisa nabazali bami? ngaxolisa mara ngicela ukubona ngithi. Cela ukubona ngithi. Oh, purei, nale yama yikho es. Yapu. Cheese. Nabo uthi la uyakhona kwa sekatshintshile kwaye. Mhlawumbe uthini sebamthomile, sekatshintshile. Nale une attitude. Epoli, attitude epoli. Mina la ngisashaya lento yakho boy. Yokuthi wena la diyangeka uspikiri uyangihaya. Hayi ntwana wena. Speaking ushayile. Yeah? Uzile ukuthi speaking ushayile. Yeah, vele ushayile. Vele ushayile. Nokuthi kumanye imali mntwana yakhe. Anti yenza poison. Awuseye. Awuseke futhi. Poison in man. Mara yini njengomloyi? Yini? Hayi poison in ezodala manje. Ah poison. Wabona poison ngizosa kuwe lokho ukuthi uzongisebenzela lento lembe kuspikiri umvezeni la. Yo, bekuspikiri umvezeni la poison into mina ungidale yona. Ugrand Vian. Yeah, great. Ngizongafiki kodwa. Kanti wayifike kube wothi zesihlangano. Yabona ke Mike, songijwayele inyoka. Ushaya impama, ungishayile. Ivele impama yilento oyijwayele. Wena vele la moya khona, wena vele ngathi sebakucomile wena. Vele kanti wayinawo vele ingagcumanga. Bona shama amantombazane dala ngibo bathi izinja mara wena inkosi ezinja wena. Nomngane wami lekhaya. Ngesikhathi esongizela wena, uzela amashewu. Hayi, awukahle. Yakubora. Awusathi nihakunyana. Yo ngicabanga umdamba la ntwana lo. Uthini? Ebhuti ngithi uthini? Mara ngiyadlala shem, ngiyadlala. Hey. Namhlanje ngomntwana ngomncane. Oh. Hayi poison sengifikile nale blue eye yami. Uzalele. Yeah. Uzalele. Hayi poison leyo hayi ngiyasaba mina la poison. Okay, ngizolapha ngelinye ilanga. Uzongilapha ngelinye ilanga? Yeah. Oh, mara ngizofika futhi. Okay. Sure. Sure. Oda.